Together, growing in faith, changing communities. Makathunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli likaMarkus isahluko sesihlanu amavesi 20 kuze kuba 26. Ngokuba ngithi kini, uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabafarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. Nizwile kwathiwa kwabasendulo, ungabulali. Yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulelwa. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo othukuthela umfowabo nodadewabo uyakuba necala lokwahlulelwa. Noshoyo kumfowabo nodadewabo ukuthi silima uyakuba necala emphakathini. Noshoyo ukuthi siwula uyakuba necala lokulahlwa esihogweni somlilo. Ngakho-ke, nxa uletha umnikelo wakho e-altare, ukhumbula lapho ukuthi umfowenu kumbe udadewenu unamagqubu nawe. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-altare, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu nodadewenu andukuba uze unikele umnikelo wakho. Shesha uzwane ubuyisane nolwa nawe. Nisesendleleni funa olwa nawe akunikele kumahluleli, umahluleli akunikele esikhonzini, uphonswe etilongweni. Qinisile ngithi kuwe, kawusoze waphuma khona uze ukhiphe ifadiki lokugcina. uJesu saqhuba inkonzo yasentabeni, inkonzo yokufundisa, inkonzo yokululeka, inkonzo yokusikhulisa. Uthi kuthina ukulunga kwethu makudlule okwababhali nabafarisi. Ukulunga kwethu ufuna ukuthini uJesu? Sonke sibizelwe enkonzweni yokulunga. Sonke sibizelwe enkonzweni yokwazana nenkosi uJesu. Sonke sibizelwe enkonzweni yokusihlanganisa noNkulunkulu. Uthi ngelinye ilanga ubaba uLindelwa Dlamini uma eshumayela uxoxa indaba yensizwa eyayinenkinga yokuthi mike yasondela phakathi kwabantu, lensizwa iba nephunga ngoba iyenuka. Meke angena kukhona abantu uthi ubaba uDlamini, lensizwa mike yangena abantu bayabaleka. Mike yangena etaxini uthi ubaba uDlamini abantu bavula amawindi. Kodwa into ebakhathazayo ngalensizwa uthi umpristi kaNkulunkulu yayigeza ekseni nantambama. Zonke insuku yayigeza lensizwa. Kodwa abantu bakhathazeka ukuthi kungani pho inuka ngoba iyageza. And so abantu bayitshela ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi inkinga engaphakathi. Kodwa langathizeni abantu uthi mexoxa ubaba uDlamini le ndaba yakhe, uthi abantu bacabanga ukuthi asike siyoyibheka lensizwa la igeza khona. Bampela bafike bese beyakhokhoba bayilinde. Bafuna ukubona ukuthi at least igcoba insipho enjani. Anangembala afike uma kwabo angene eshaweni avula amanzi nensipho nansi la. Kathi egeleza amanzi phela kumele angene ebese igcoba ageze, kodwa kuthiwa yayivulela amanzi nensipho yona imeceleni ishawa lalizihambela lodwa. Hawu bakubone lokho ekseni, bakubone entambama, bakubone qhubeka baze babona abantu ukuthi
insizwa iyaye eshaweni kodwa insizwa ayigezi. Ngibuka le nkonzo sibizelwe enkonzweni yokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Uthi uJesu akusibo bonke abayothi Nkosi Nkosi abayongena embusweni kaNkulunkulu. Akusibo bonke abayothi mina ngabhabhadiswa, mina ngamukela iCommunion, mina ngaqiniswa, mina ngagcotshwa, mina ngaba umpriste, mina ngaba indela, ngangena emhlanganweni, abayobona umbuso kaNkulunkulu. Uthi baba uCyril Malinga inkosi izinika ukuphumula kwaphakade umexoxa indaba uthi kunensizwa eyayiphupha ephusheni layo ibone ngathi sifile inombono bese bayangena la sebeshonile sekiwa kulayini kuyothethwa amacala. Uthi yabona lo layini unabanye nalo unabanye bese yezwa ukuthi ngathi imikulayini eyitshela yona ukuthi urong ngoba lo layini emikuwona thi ulayini oya esihogweni kodwa uthuswa ukuthi ngeke lo layini amikuwona umise esihogweni ngoba urongi kungaya kanjani kulo layini esihogweni ebese buzingelosi ukuthi sho kanjani ukuthi ngikulayini esihogweni ngoba uma ngibuke emva kwami kunezinsizwe ezifaka igqoko zababhishopi kunezinsizwe ezifaka okhololo babefundisi ngingaya kanjani pho esihogweni nalabantu kulo layini. Athi ocula kahle wena ukhomba indlela uphinde ujike wisitha sevangeli. Akuzona izevatho eziyongifaka ezulwini, akubona ukhololo, akubona ubhishopi, akubona ubukhadinali, akubona uphapha obuyongifaka ezulwini. uJesu namhlanje uthi ukulunga kwami makudlule okwabaFarisi nababhali. Akuzona izevatho zomhlangano kaAnna nenhliziyo noFrancis noDominic na yonke lemhlangano egcwele umhlaba wonke okuyokufaka ezulwini. Ngoba ithandwa zami sibabonile abantu besemhlanganweni kodwa bazananga nenkosi uJesu. Balwe khona besemhlanganweni, bathukana khona besemhlanganweni, bantshontsha khona besemhlanganweni, bajivaza ivangeli besemhlanganweni. uJesu sibizele enkonzweni yokujula. Uthi nizwile kuthiwa ungabulali, kodwa mina ngithi awukwazi ukubiza umfowenu nodadewenu ngesilima, awukwazi ukubabiza ngesibula. Ekhona into ayishoyo ethintayo, uthi muza e-altari likaJehova uyonikela ebese uyakhumbula. Lalela, akasho ukuthi uma kukhona wena ongazwananga naye, kodwa uthi uma kukhona ongazwananga nawe. Angimina enginenkinga naye, uyena onenkinga nami. uJesu hambani noyilungisa leyo nto. Ngimbona uNkulunkulu ngathi uthi ngiyawuthanda umnikelo wakho kodwa ume kancane. Uyazi lento ngesintu ngiyibonile yenzeka, abantu benza imisebenzi, abantu befuna ukubonga kodwa egcekeni abakhulumisana abazwana. Akawenzanga umsebenzi lo muntu, wenza iphathi. And so umuntu agoloze athi nhlezi ngenza umsebenzi, nhlezi iphandla igcwele izandla imhlwahlwini nekumuzi wonke kodwa bezwani begudle esiswini sinye.
lithi ikhehlela umahwanqana ngelinye ilanga uthi we mapholoba wayenikhuphukela thini ningezwani kanje wayenikhuphukela endaweni engcwele nemjiva yenu kodwa nibhuqabhuqana ninodwa. Abanye bethu bayibulala bona. Jesu namhlanje ungeze altar lami. Lungisani izinto ekhaya. Umuzo omunye umuntu athi mina ngoncamela ukufa ngisoze ngakwenza lokho. Athi omunye hayi sala ke inkosi nealtar lakho. Khona inkonzo uNkulunkulu asinikeza yona. Yokulungisa usanganeno. Uthi buyisanani nisanganeno ngoba hleze mosungale uhluleke. Ndlovukazi izulu ayibe nathi sibusise sivikele sikhanyisele sinika amandla negrace elivela kuNkulunkulu somandla ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.